Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile, wona wesondela. Anginibingelele babukeli bakaSiyaviva TV1 enhla nasezantsi umhlaba wonke. Namhlanje ngeMandela Day nge-57 minutes ngikhona ngila emagcekeni akaNgwenya. Njengoba nibona nje lapha igceke noma umuzi walimali, njengoba nibona umphakathi wala iDix uthe kulo mndeni noma uthe kulabantwana noma kule family wathi nawo Nkosi yami uyanikela, nawo uphosa isandla lapho nalapho bazokwenza noma ngabe yini. Njengoba nibona-ke babukela sikavuli la, kodwa umndeni uzoyivulela, umndeni futhi uzozenzela wona ukuthi yini oyitholile. Ngiyawubongela kakhulu lo mndeni wakaNgwenya nabafowethu babangilekelele nge-18 sizowakha lo muzi. Kuyophela isikhathi esingengakanani uzokuphelile, bazobuphelele phakathi. uNkulunkulu anibusise babukeli bakaSiyaviva TV1 enhla nasezantsi umhlaba wonke ney'nkalo zonke. Niphile nje bayo. Ngayo kakhulu kakhulu. Ngizocela nje ngeke basho lutho, kunganihlubuli lokho angithi. Yebo. Ngeke nje basho lutho nje asekubonge thina nje kuphelile. Aba babu Mtawuma angazi kuzofuna ukuthi ubani kambe ukubhalelayo la. Wena bani? Please make sure abantu ababhalile la ukuthi siyabathola nje manje. I mean namhlanje ngilale ngiwatholile. Akhona la. Especially nje laba no sizoletha ngendlela abenze lokhu. Siyakubonga kakhulu bafowethu. Ikhaya lakhe ikhaya lami. Yeah. Ikhaya lami elakho nawe lakhe lami. Kanje lesikhaftini sesisebenzile. Sasikho sisho. Kodwa nje lo mnikazi waso ubukile ukuthi nokhona esisengakwenza. Siyabonga nje kakhulu kakhulu, siyabonga kakhulu kakhulu nakho konke nje okula ngeke sikuvule kodwa siyakubonga, siyakwethemba. Njengoba ngiveza lesikhaftini ngizama ukuthi kungathi hawu kade sebehamba nje bethatha izinto emgwaqweni. Mabengathathi izinto emgwaqweni zizothathwa ubani? Ngoba phela okwethu ukuthi asiyithatheni masisenjena nje sisasebenza asivuzi. Futhi ke okunye niyabona labantwana sebekhula khulile. Hayi phela bathi niyangizwa nje. Siyabonga nje kakhulu, ngeke basho lutho baraje kanje thina okwethu siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise, nikwenzile, anibusise kakhulu kakhulu. Siyabonga. Abagulayo nabahluphekile, bebabasondela, sondela emkhunjini kaNowa. Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile, wona wesondela. Yeyishideni imhlophe uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Wona wesondela, sondela emkhunjini kaNowa khona uzophila. Webabihamba lenqola, webabihamba lenqola, yeyigibela umkhumbi kaNowa, yeyigibela umkhumbi kaNowa, nawe sondela emkhunjini kaNowa khona uzophila. Khona lo muntu angeke ulenze lutho, isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidalwa.